impondo zintathu inkunzi emnyama ekhonye emtuba le. Kwagiya insizwa kwajabula intombi zangakithi zasho ngazilinge bathi umuhle enkunzi emnyama kuba ugeze ngebala elovu isinene. Izigi zenyoka ibonakala imizongena endlini kodwa uyibonisa ingaphakathi. Usewuye njalo uvula vali irobhothi lamadoda uzwile kuthwane kamasipandane ukwayivulela. Ikrashe enhliziyo ezimbi noma ubani ofuna ukwenza okubi ukwenzela konke lapha ezwami engabeka amantuli yayenzela. Wehlulese ngiyivika phezulu zikhale phansi ngiyivika phansi zikhale phezulu ngesilimo esisodwa nje esinuka esingadesi. Futhi wena empeleni engabe wangifunani kahle kahle wangifunani. 1 ngaqala ngavula iqembu likaShameni nawe wasuka wathi nawe usuvula iqembu likaShameni. 2 ngithe mangabe sengikhuluma sikandi wasuka wathi nawe futhi nawe usukhuluma sikandi. Wasusuka lapho uthatha amagidi engoma yami sinikiniki indile waqeda wazothi wazogidela wena angishiye mina ngoba phela ngiwagqokisa ama-decoration ngizobagqokisa imvunulo e-right. Wehli wemayi futhi wena awuqinanga lapho njalo ugcina usugijima usuyokhipha le ngoma yakho obhimba kuyo lapho ngithuka khona ngingenze lutho. Ngithe mangisuka bongubuza ukuthi le ngoma uyikhiphe ngaliphi igama wasuthi kumina hayi mina ngiyaxolisa minkinga yami ngangazwanga ukuthi wena awungethuki kahle kahle. Ngase ngibese ngithi mina yekela-ke le nsanga yakho oyibhemayo ntombazana kuzokushayisisa ngesitimela ku-N12. Hawu cishe ngakhona zigameko ziyangenzakalela kodwa ngenze ngikhohlwa kwesangenzakalela ngeyi-31 October eJiphi kuwumcimbi kanjolo. Uhlezana kusuka umlisa thizeni wamabhuluku amakhulu efuna ukungishaya ngishayela imali yami. Angithi wayengixokozela khona lapho-ke faka abaculi abadumile kodwa ngoba nakho mina ngingadumile. Futhi wena anti MC Mangubane futhi khona impela khona empeleni wawungithukelani. Wawungaze ungibuza ukuthi ngakanani mina nginosigabisa ngokwezinga lomculo ngoba nakho kwakwenze njani. Imuphi umculo odumile okukhiphela i-5,000 ukwasonke sikhipha ama-250. Futhi wena uyabatshela abantu ukuthi umthizwa bakaphelele wabonakala ngokuthatha induku yami uphungele ngayo injoka abantu ngoba nakho uyisaba iy'nsizwa ey'fana nawe uzophaphela mina ngoba nakho ngumfazi. Awusho futhi usungiqambelelana manga ku-MC Mshaza uthi eJiphi ngangigiya ngegama lakhe. Nini kubani ngithini? Angithi wawusaqhubeka nawo lo shuni wakho ukuba umfazi futhi wena ne-Brentwood eyodwa nekhavele eyodwa futhi ebomvu. Manje wawucanga ukuthi uyangirabhelani ku-MC Mshaza uzwane ngoba ngisazoyihamba imicimbi yakho. Wena thatha umhlalaphansi uyekele ukuba u-MC lento emnyama le. Wokukhipha ikepisi ndoda sibona isiphongo zingaki vele uba ngiyezwa ngandlebeni ekuthiwa zimbili. Vile egqoka melisha ngoba futhi ibrand ave basiza abantu abanjengayo. Ebese usuka lapho hamba othenga isound phela angeli ngoba iqala isound yakho ave baphethe kabisha emabaculi bayacomplain. Ngakho kuthi u50 wonke bewukhokhela ukuthi nje bezoperforma kule nsinini yabo leyo. Ngabe nestage usiphiwe ubani?